Baba wethu osezulwini, yise uNkosi yethu uKristu Jesu, siphambi kwakho Baba wethu omncane, siphambi kwakho wena omkhulu nonamandla, nasemini Nkosi sizothalikho igama elihle njengelakho. Gama lakho libongwe ngabantu emhlabeni, libongwe zingelosi ezulwini. Alikho elinye lihle njengegama lakho. Athotabela kahle Jesu mhlengi wethu, gama lakho lihle lavela ezulwini, limnandi kithi sonke. Alikho elinye igama elihle njengelakho. Alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini, abantu abangasindiswa ngalo, abantu abangaphiliswa ngalo igama likaJesu, ngoba nguye yedwa owehla evele emazulwini, wasikwa imfesane engumangaliso ngenxa yomuntu, wadela ubukhosi, wadela uNkulunkulu, wehla weze emhlabeni. Siyakudumisa nasebusuku nasemini, uNkulunkulu ophakemeyo, wena olalelwa nazindaba, wena obizwa nayizinzulu. Sithi bayede nasemini, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngegama likaJesu kubo bonke oThixo, akekho njengawe, akekho ofana nawe. Zukiseka, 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 wena obizwa nazinzulu. Dumo lwakho namandla nenkazimulo nobukhosi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, uthe kuMoses egameni likaJesu, Moses, when I visit the camp of the Israelites, wathi uNkulunkulu uyoba nomusa kuloyo othanda ukuba nomusa naye, wathi ube nethawu kuloyo othanda ukuba nethawu naye. Siphambi kwakho at the mercy seat of the Father, the throne of grace. Othezwini lakho siyafumana umusa nesiphe egameni likaKristu Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla wathi lapho ababili nabathathu behlangana ngegama lakho, wena uNkulunkulu uyoba khona phakathi kwabo. Wathi uma ababili emhlabeni bevumelana ngotho, bayokwenzelwa uyihlo osezulwini. Ngegama likaJesu sesihlangene Nkosi nasemini, ngegama likaJesu sivumelana ngento eyodwa. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ukudumisa nokubonga igama lakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngegama likaJesu. This is not such an ordinary gathering. Uthe uNkulunkulu ezwini lakho kule nkazimulo ye-New Testament, wathi asizile nje kubantu egameni likaJesu, kodwa wathi size entabeni kaJehova eSiyoni. Wathi phakathi kwey'gidigidi zey'ngelosi, ngiyathandaza emini ugcobo nomusa uNkulunkulu wethu onamandla wonke wehle nakule ndawo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngegama likaJesu. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, yenza njengalokhu ufisa Nkosi, yenza njengalokhu uthanda.
uNkulunkulu othona amandla wonke kusisa obukele olalele le life. uNkulunkulu othona amandla wonke ehlangabezana nezidingo zakhe. Wenzele ubuhle nokudukiswa wegama lika Jesu. Kuba igama lakho Nkosi uliphi inkazimulo. Ungasiphi thina Nkosi inkazimulo singabantu, wena uNkulunkulu. Wena wedwa ufanele udumo, ufanele isibongo. Egameni likaKristu Jesu phakama mana njalo uNkulunkulu othona amandla wonke ngegama leNkosi yethu uKristu Jesu. Hallelujah, amen. Ngithathele lithuba ngibingelele ibandla likaNkulunkulu, ibandla likaKristu egameni likaJesu. Sibonge ithuba, sibonge isikhathi uNkulunkulu asipha sona ukuthi sibe phambi kwakhe egameni likaJesu. Umfundisi uNtambo lo ndaweni yaseFrayet, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe la enkonza khona ebandleni iWord of Hope Ministries egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyabingelela ibandla likaNkulunkulu lonke, obaba, omama, ulutsha lonke egameni likaJesu, abafundisi, omama abafundisi, Fivefold Ministry yonke egameni likaJesu ngiyabingelela. Sizobuka nje kafushane izwi likaNkulunkulu kulesithathu oluhle. This is the day the Lord has made for us to rejoice in his presence. And uNkulunkulu ukwenzela umusa wangafa, wangalala esibhedlela, wangaba sengozini ukuthi uzwe lo mlayezo egameni likaJesu, the good news egameni likaJesu. Sizofunda izwi likaNkulunkulu bandla lenkosi bese siyathandaza egameni likaJesu. Isihloko sami sithi Jacob shall stand before the Lord and account. Jakobe usazoma phambi kaNkulunkulu azilande, azichaze. My Jesus. When you read the word of God, Genesis chapter number 32, verse number 24 to verse number 29, and then we pray. Egameni likaJesu. Verse number 24. Genesis chapter number 32, verse number 24. It reads us. Finally, Jacob was left by himself. Then a man began to wrestle with him until the dawn broke. When he saw that he had not prevailed over him, he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was dislocated during this wrestling with him. After that, he said, "Let me go, for the dawn is breaking." To this he said, "I am not going to let you go unless you bless me." So he said to him, "What is your name?" To which he said, "Jacob." Then he said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, for you have contended with God and with men, and you have at last prevailed." In turn, Jacob inquired, "Tell me, please, your name." However, he said, "Why is it that you ask my name?" With that, he blessed him there. Amen. With that,
He blessed him there. Babizwi lakho liphilile linamandla, liphefumulele nguwe, ngalo uyadala. Wadala wathi kube khona ukukhanya kwavela. Ngegama lika Jesu selifundiwe uNkulunkulu wethu onamandla. Uthe alibuyele emuva lilambatha langawenza umsebenzi wethu ukuba liwenze. Egameni lika Kristu Jesu khuluma ngalo, yala, philisa, lungisa, qondisa, liyinkemba ekhaliphile siyanhlangothi zombili. Liyahlaba ukuze kwahlukaniswe amalunga nomkhatsha, amathambo, umphefumulo nomoya. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, heal, save ngezwi lakho. Egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha, owathi kuHezekiya, ndodana yomuntu lamathambo asengaphila na? Wathi uHezekiya ngazi, wathi khuluma egameni lika Jesu. And Hezekiah spoke. Egameni lika Jesu aphila amathambo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sisazokhuluma izwi lakho, makube khona okuphilayo obese kufile makuvuke. Ngegama lika Jesu kuphile for your glory. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngegama lika Jesu phakama mana njalo. uNkulunkulu wethu onamandla, ngiyayalo uhlobo lwamadimoni amelana nokufundwa kwezwi lakho. Ngegama lika Jesu usisa olalele nobukele ngalesi sikhathi, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Kafushane nje bazalwane, sisithandaza egameni lika Jesu ngiqedile. Bekuyilokho nje ukuthi Jacob shall stand before the Lord and give account. Just to cut the long story short, uma khulunywa ngendoda eUJakobe, siyazi ukuthi indoda eyayiwele nomfowabo uEsawu. Lizwe uNkulunkulu bazalwa kanye ngesikhathi esodwa uma bezalwa. Lithi ke izwi kaNkulunkulu uma bezalwa waphuma kuqala uEsawu, okumenza abe indlalifa kwabo. Egameni lika Jesu uJakobe waphuma kamuva, futhi waba ingane yesibili. Now lithi izwi kaNkulunkulu, the controversy at which they were born into. Lithi izwi kaNkulunkulu uJakobe uma sekuphuma yena waphuma ebambelele esithendeni sikamfowabo. Lithi izwi kaNkulunkulu bazalwa labantwana bakhula. Egameni lika Jesu lithi izwi kaNkulunkulu Esawu waba yiphisi, wayehlala ey'ngwaleni ezingena. Egameni lika Jesu uJakobe yena wayenakekela izimvu. He was a shepherd. uJakobe egameni lika Jesu, uEsawu yena ehlala ematendeni. Nawe lithi izwi kaNkulunkulu sebekhulile abantwana egameni lika Jesu. Lithi izwi kaNkulunkulu uEsawu lo omdala wayeyozingela njengenjwayelo, njengoba kuyimpilo yakhe. Lithi izwi kaNkulunkulu uma kuyozingela ufika ekhaya ukhathele ulambile, ucela kumfowabo uJakobe uthi, mfowethu ngilambile, ngiphe ukudla. Izwi kaNkulunkulu uJakobe wathi, umfuna ngikuphe ukudla, let us trade. Egameni lika Jesu waba ubusinessman uJakobe, wathi let us trade. Wena you shall give me your inheritance, umdlalifa bakho, ubunkosana bakho la ekhaya, mina ngikuphe ukudla. Lithi izwi kaNkulunkulu, time goes on, wamncenga bagcina betrader ukuthi athole ukudla, yena wanikela ngobudlalifa bakhe. Isikhathi esiningi thina bashumayeli
siyezivamise ukumshaya uma sila epulpiti sishumayela. Sivamise ukumshaya ukwesaba ukuthi how can you trade with something that is so important just for the food, just for the plate? Ukuthi unganikela kanjani ngobundlalifa ngobuzibulo bakho ngenxa nje yesisu, ngenxa yokudla, ngenxa yendlala, ukuthi usungaze unikele ngobuzibulo bakho, unikele ngobundlalifa bakho, unikele ngesithunzi sakho ngenxa nje yeplate lokudla. Now uma ngifunda le ndaba egameni likaJesu, ngiyacabanga, ngiyajula ngayo. Wena bazalwane ukuthi ubundlalifa is of an appointed time. Ungobesikhathi esimisiwe ubundlalifa. Indlalifa ayibi indlalifa uyise esaphila. Inkosana ayibi inkosana uyise esaphila. Kudingeka ukuthi uyise adlule qala emhlabeni. Andukuba inkosana ingene ekubeni inkosana, angene ekubeni indlalifa kwabo. Okusho ngamanye amazwi, uma uyise esaphila akanayo amandla yize eyinkosana, akanawo amandla yize eyindlalifa egameni likaJesu. Naw uma ngihlezi ngicabanga lento, ngithi mina no, wayeke ukuthalikele ngento ebaluleke kangaka just like that. We don't know. Ngiyazinza, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe wamcenga many times, many days, emncela ukuthi angikudla. We don't know. Maybe it was a week emncela. Maybe it was a month emncela. We don't know. Yize ayenamandla, yize ayindlalifa, but isikhathi sami sesingakafiki. Because kuthiwa wayindlalifa, wayezokutshela ukuthi yemfana, uzolalela mina-ke la, yimi inkosi la. You will give me food, whether you like it or not. You will give me food. Yize ayindlalifa, wayengabi namandla. So the wafuma into yayithi bazalwane, ithi uNkulunkulu makasisize, makasiphe amandla to hold our position, to hold firm our importance, because impilo inzima. Kunezimo ezifikayo zitheste umuntu, kunezimo ezifikayo ezifikela umuntu emhlabeni, umuntu aze acompromise, umuntu aze ashintshe ubuyena abe ngomunye umuntu ngenxa yezimo ezifikayo ezifikela umuntu emhlabeni. Wake wamehlela uJobe elithi ngoNkulunkulu walahlekelwa yiyo yonke into, but the man withhold upon his faith. uJobe wakonfess ukukholwa kwakhe kwaze kwaba sekugcineni. But akusithina sonke esiba naleyo privilege, esiba naleyo nhlanhla ukuthi uma zishaya izimo, zisihlasela izimo, sikwazi ukuba namandla okuma the test of time. Nizothi bazalwane bami, yes, sinamshaya uEsau njengoba ngisho, we don't know. Maybe was it 7 days, maybe was it 3 weeks, 4 weeks emncane elambile. Wabona ukuthi yes khona ngiyindlalifa, but njengamanje lesisikhathi lesi it is trying.
idlalifa lokhu ngiyokuthola kudala ngoba noba usaphila wavuma engaqondile ngenxa yesimo ayekuso. uNkulunkulu makasisize asiphe amandla to hold firm on our faith, to hold firm on our confession. Sime noma kungahlangani, kungasebenzi, ufuna umsebenzi ungawutholi, uhlangabezana nezimo ohlangabezana nazo, sengathi uNkulunkulu angakupha amandla to hold your position, ukubambelela okholelayo. Kungathi ngoba izinto ingahlangana namhlanje bese ucabanga ukuthi ayisoze zahlangana. Umyeke uNkulunkulu ukuyeka umkholo wakho. uNkulunkulu makasipha amandla singafani no-Esawu owanikela lento ebalulekile ngomsibulo bakhe. Ngenxa abanye abantu izimo zi-temporary, it is not forever, because you cannot take a decision on a temporary situation. Ngizokhuluma nawe lapha ekhaya ubukele leso simo sizodlula. It is not forever. Hold. I'm praying God grants you favor. uNkulunkulu makakupha amandla okubambelela egameni likaJesu. Angithandaze ilizwi kaNkulunkulu ngenye imini u-Isaac esemdala. Ilizwi kaNkulunkulu wabiza an eldest son, indodana endala okuyiyona by right efanelwe ukuba yidlalifa, ukuba yinkosana. Ilizwi kaNkulunkulu wambiza u-Esawu wathi, indodana yami seyimdala, amalanga ami asephelile. Soon I'm going to leave this world, but I want to bless you before I leave. Ilizwi kaNkulunkulu, he commanded him to go amzingelele inyamazane, abuye amosele kahle, amlungisele isilovela, adle bese yambusisa. Ilizwi kaNkulunkulu, a crooked woman, a wicked woman, because abantu besifazane sometimes can be wicked. Abantu besifazane sometimes can be crooked. Ilizwi kaNkulunkulu, uRebecca umama kaJakobe wabuzwa uyise khuluma nendodana endala ukuthi ufuna ukuyibusisa. Ilizwi kaNkulunkulu wagijima wayokhuluma nendodana yakhe uJakobe ukuthi uyihlo usehamba emhlabeni, ufuna ukubusisa. Makube nguwe othola lesibusiso, azi kahle ukuthi ofanele isibusiso by right it is an eldest son, u-Esawu. Lithi ilizwi kaNkulunkulu, she devised a plan with her son ukuthi mawabulale imvu bese egqoka isikhumba semvu. Lo omdala oyindlalifa uma esawuzingela bayibulala imvu, wagqoka isikhumba semvu, wagijima waya kubaba wakhe wathi, baba sengibuyile ekuzingeleni, sengibosele nenyama. Wathi ubaba, sondela ngikubusise mntanami. Ilizwi kaNkulunkulu wasondela wathi mayemthinta nangempela wezwa ukuthi hayi, this is my eldest son u-Esawu, because kuthiwa isikhumba sika-Esawu sasiheavy. So ke kwakuyiplan lelo ukuthi lo akagqoke isikhumba sesilwane ukuze manje uyamthinta ubaba wakhe amuzwe uboya angadawuthi. Nangempela wambusisa, isibusiso satholwa omncane ongafanelwe ukuthi asithole, omdala samlahlele kanjalo isibusiso. Imisebenzi yowesifazane
Ilizwi kaNkulunkulu wambusisa wasithola kanjani isibusiso. Now uma sifika la ku chapter number 32 Genesis, uJakobe wayohlangana nomfowabo uEsawu beyobuyisana because basebexabela ukuthi umtshotshele isibusiso. Now ke lithi izwi kaNkulunkulu eyohlangana naye. Ilizwi kaNkulunkulu endleleni wawelisa yonke into, imfuyo yakhe, ingcebo, abafazi bakhe, wasala yena. Kanti uzothi sele yedwa, suddenly a man came and rested with him. Kwabambana naye indoda, walwa naye indoda esasele yedwa. Ilizwi kaNkulunkulu iphakathi kwabo babambana kusukela ngiyacabanga ukuthi kwakuntambama bebambana. Ilizwi kaNkulunkulu kwaze kwasa bebambene belwa. They wrestling all night. Ilizwi kaNkulunkulu uma le ndoda ebambana naye ibona ukuthi this man is strong, I cannot defeat him. Ilizwi kaNkulunkulu mayibona ukuthi amahlulu wathi mthetele ngawo because sekuyazi oshuthi balo usubonke kwaze wasi. Ilizwi kaNkulunkulu sekusa indoda eyayilwa naye yathi mthetele ngawo. Uthi uJakobe, I cannot let you until you bless me. Shuthi uJakobe uma ebambene nalomuntu wabona ukuthi no, angibambananga nomuntu nje, kodwa ngibambene noNkulunkulu uqobo lwakhe. That's why simuzwa ethi angikwazi ukudedela ungakangibusisi, because abantu ababambana noNkulunkulu, abahlangana noNkulunkulu, akubi kulula ukudedela. Uma uhlangane neNkosi, you will want more of him. Wathi wahlangana naye. Ilizwi kaNkulunkulu egameni likaJesu, elilanga waphuma uMoses waya etendeni lokuhlangana. Ilizwi kaNkulunkulu baphuma abantu bakwa-Israyeli bambuka uMose ongena etendeni lokuhlangana. Ilizwi kaNkulunkulu wayehamba nenceku yakhe uJoshua. Ilizwi kaNkulunkulu mayifika yangena inceke kaNkulunkulu uMoses, yehla insika yefu yaba emnyama. Ilizwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma noMose face to face, njengomngani ekhuluma nomngani wakhe. Ilizwi kaNkulunkulu after that encounter, ngoba uma une-encounter noNkulunkulu, uhlangana noNkulunkulu, ngekubelula ukuthi umdedele, you will want more of him. Egameni likaJesu. Ilizwi kaNkulunkulu after that encounter sizwa uMoses uthi, Nkosi, ngiyakuzwa ukuthi ungibizile, uyangazi nangegama lami, mina nalabo bantu sifumene umusa emehlweni akho. Uthi-ke Nkosi, that is not enough. Abantu ababa ne-encounter noNkulunkulu, they can't get enough. Bazobuyela bafune more of the Lord. Uthi Moses, that is not enough. Ukuthi uyangazi ungibizile, mina nalabo bantu sifumene umusa. Ilizwi kaNkulunkulu wathi uMose, ngifuna ukubona wena Nkosi. Before asho lokho uthi, if your presence does not go with us, uthi uNkulunkulu ngamane siyeke, ngamane sihlale la singaqhubekeli phambili, because how can we go further without your presence? Uthi ungezi ukuhamba nathi, ungasikhuphuli kule ntaba. Amazwi lawo omuntu ohlangane noNkulunkulu
presence does not go with us, you better leave us alone, because we can't go without your presence. Uthi ilizwi loNkulunkulu uMose eseqedile esephuma, ilizwi loNkulunkulu icebo yakhe uJoshua wasala, indodana kaNuni wasala ethendeni ngenxa yokukhona benkazimulo kaNkulunkulu. Wahluleka ukuphuma, wayelokhu ebambene nje nenkosi. Ngoba bazalwane bami, kuyabambanwa noSimakade, kuyabambanwa nenkosi. uJakobe-ke uthola i-encounter noNkulunkulu, uthola i-encounter noNkulunkulu. Uthi-ke ngeke uthethelwe ngakubusisi. Uthi-ke before ngikubusise, ubani igama lakho? What is your name? What is your name? Uthi uJakobe, igama lami nginguJakobe. Igama elithi Jacob, uJakobe, lisho umqambi manga, lisho umkhohlisi. Waba kanjani uJakobe? Waba kanjani umkhohlisi, umqambi manga? Ngokutshontsha isibusiso sikamnewabo omdala, ngokutshontsha umdlalifa, because ngokomthetho nangokwelungelo u-Esawu kubo owayeyinkosana, kodwa uJakobe wahlangana nonina batshontsha isibusiso. So-ke lamlandela leli gama leli ukuthi unguJakobe, ungumkhohlisi, ungumqambi manga, ngoba igama lomuntu liyamlandela. Igama lomuntu liyamlandela, yilo elimvimbayo phambili, yilo elimvalelayo. That's why uma singabazali sizokwetha amagama abantwana bethu basiqaphele ukuthi sibetha kanjani, ngoba igama lomuntu liyamlandela. Yabona nje abethiwa kwathiwa bangocijile, yonke indawo la bahamba khona bafuna impi nje, yonke indawo la bakhona kuyaliwa. Why? Because bangocijile. So igama liyamlandela. Inkinga yomuntu everywhere la ehamba khona kusala kuba nezinto. Iyaziwa nje ukuthi mase khona yena hayi kuzoliwa cijile. Onke la magama la angena meaning, othathini. Ngithanda umkhuleko kaJabesi, Nkosi Jesu, elithi igama lakhe, iminingi yegama lakhe lisho ubuhlungu, lisho pain. So-ke wahamba wangulekelwa ile ndaba le ukuthi igama liyamlandela umuntu. Sizwa umkhuleko kaJabesi ethandaza kuNkulunkulu ethi, Nkosi, uthi Nkosi ngibusise, wandise imikhawulo yami. Uthi mangafani negama lami, may I not experience pain throughout my life, but ngiyathandaza Nkosi, bless me and enlarge my territory. Wandise imikhawulo yami, ngoba igama umuntu liyamlandela, lihamba limvalele. uJakobe uthi uNkulunkulu ngibusise, uthi uNkulunkulu bayi igama lakho. Now sekuye namuva manje kuyocheck ukuthi before ngibusise, who are you? What is your name? Who are you? Because uNkulunkulu akakwazi ukubusisana nabaqambi manga nabakhohlisi. Now uNkulunkulu before ngibusise kumele aqale egameni lakho alungise indaba yegama, ngoba igama lizokulandela. Igama liyamlandela umuntu. So
ilizwi kaNkulunkulu uJakobe surrendered before God. Wathi my name is Jacob. Okusho ukuthi ngumqambi manga. Ngimkhohlisa. Wathi uNkulunkulu ngoba ke uvumile. Ngoba uvumile. Washo uma siya phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu udinga abantu abazoyilahla kuye. Hayi abantu abazofihla. Udinga abantu abazozamula, bayilahle basarende. Basho the real them. That's why ilizwi kaNkulunkulu ofihla isono sakhe ayiphumelele. Kodwa sivumayo uNkulunkulu yoba nomusa kuye. Kwathi ukuthi avume uJakobe ukuthi ngimuJakobe, ngimkhohlisi. Wavuma. And the Lord blessed him. What your name changes from today. You will no longer be a deceiver. You will no longer be a crooked Jacob. But your name from this time, from this moment, you shall be Jacob. You shall be Israel, sorry. Kamalako, I'll say to Jacob, say to Israel. Othandiweyo kaNkulunkulu, Israel. Israel uchaza ukuthi othandiweyo kaNkulunkulu, a beloved daughter of God, Israel. So sengiyathandaza ukuthandaza nabantu abathathu sasemthandazweni. Othi Nkosi ngiyavuma ngifuna ukuthandaza noJakobe egameni likaJesu namhlanje mina. uNkulunkulu wenzele appointment ngoba efuna ukubusisa, but before ababusise kumele bavume ukuthi bangoJakobe egameni likaJesu. Ngicela ukuthandaza noJakobe abakhona kuleli gumbi esihlangene kulo lase Word of Hope Ministries egameni likaJesu. This is an appointment uNkulunkulu ayenzile ngoba efuna ukuzosiza impilo yakho. Kodwa vuma ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngoJakobe nje, nami ngomunye woJakobe abakhona egameni likaJesu. Izwi lakho lingibophile namhlanje egameni likaJesu. I come before you ngiyavuma. Number 2, ngicela ukuthini mangikhuluma ngoJakobe, ukhona into wayenza, ukhona isono wasenza wasifihla abantu bangazi. Wazona wena wathi le impilo yami ngiyana egodini. uNkulunkulu ufuna ukukusiza, ufuna ukukhulula kulowo maketana, because you will be guilty uze ufe uma ungavumanga leso sono leso. Ngichaza lokho manje ngikuthandaza noJakobe kumele bavume uze uNkulunkulu abasize, uze uNkulunkulu abakhulule. Kumele uvume leso sono leso, leso siphambeko leso, leyo nto leyo wayenza. Siphambi kwe-altar likaNkulunkulu njengamanje, siphambi kwamazulu. uNkulunkulu kunabantu afuna ukuzobakhulula, afuna ukuzobasiza. Awusabulali ubuthongo, uyazi ukuthi wenzani. Mawulala inyembezi zigcwala umqamelo you are guilty. Vuma namhlanje uNkulunkulu uzele wena ukuzokukhulula from that guilt. Vuma Jakobe egameni likaJesu. Umuntu wokuqala lo uJakobe ezothandaza naye, umuntu wesibili ezothandaza naye, umuntu othi Nkosi nami ngenxa yokude bendlela, ngenxa yezimo ngidayisile ngomzibulo bami, because ukuba umntwana kaNkulunkulu ifa lelo. Because uma sisibona uNkulunkulu siyizindlalifa zezulu. Mayikhona njalo ukuthi ngihambile endleleni ngabackslide ngabuyela emuva,
ungavumela izimo egameni likaJesu, ungasuka okholweni, cela ukuthandaza nawe egameni likaJesu, for God to restore you to your position, for God to restore you egameni likaJesu endaweni yakho. Umuntu wesibili lo ezothandaza naye, umuntu wesithathu ezothandaza naye, umuntu othi nami nginegama, othi Lord, change my name. Nami namhlanje ngizosho njengoJabesi, ngizothi Nkosi ngibusise, wandise imkhawulo yami, mangingafani negama lami, mangi-experience ubuhlungu. Ngizothi nazo nomuntu oshodwayo, othi Lord, namhlanje impilo yakho ixabene, konakele empilweni yakho, kanti igama linamandla phezu kwempilo yomuntu ukushintsha even idestiny yakhe. Ingathi usakhula zonke izinto zakho zayihamba kahle, wawulibona ikusasa lakho, but wahamba yalahleka lento, awusaboni manje, uyaphumutha ubumnyama. uNkulunkulu uzele wena namhlanje ukuzoshintsha igama lakho, because abanye izinto zabo zibopheke egameni, kumele akhululwe egameni ukuze izinto zakhe zilunge, ukuze izinto zakhe ziphumelele. Umuntu osithathu ngizothandaza naye, othi Lord, change my name, change my name, change my story, change my destiny egameni likaJesu. Sesiyathandaza, sizohlabelela nje kafushane egameni likaJesu, bese siyathandaza. Just have faith and connect right now as sizothandaza egameni likaJesu. Umthembe uNkulunkulu egameni likaJesu. Just stretch your faith and connect. In prayer there is no distance. Egameni likaJesu, njengoba ngishumayela ngise-Friday, uNkulunkulu uyakuthinta ukhona lapho eCape Town, uNkulunkulu uyakuthinta ukhona lapho eGoli, uNkulunkulu uyakuthinta ukhona lapho eThekwini. Wherever you are, ungibukele ukhona khona lapho. God is touching you right now egameni likaJesu. So hlabela nje kafushane, sesiyathandaza. Basebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalikholwayo, liyasebenza, liyabasebenzela abalikholwayo, liyasebenza, liyabasebenzela liyasebenza bafowethu egameni likaJesu. Liyasebenza umkhona namhlanje. God can change your destiny, can change your story egameni likaJesu. Liyabasebenzela abalikholwayo. I've discovered something for a long time. We thought
lo mhlabeni ukhuluma ngezwi loNkulunkulu kuphela ukuthi liyabasebenzela abamkhulwayo noma likhuluma ngegama likaJesu igama likaNkulunkulu ukuthi liyabasebenzela abamkhulwayo but lo mhlabeni ukhuluma nangoqobo the anointing. If you believe this anointing that is at work right now, phela impilo yakho uNkulunkulu uzosebenza. Liyabasebenzela uqobo liyabasebenzela abalukholwayo egameni likaJesu. uNkulunkulu ufike nenyawo empilweni yakho okwakho nje ukholwa liyabasebenzela abalukholwayo egameni likaJesu. God is going to change your story egameni likaJesu. Siyathandaza liyabasebenzela abakholwayo liyabasebenzela abalikholwayo. I believe uqobo lusekusebenzini njengamanje. uNkulunkulu abantu useqalile uyabathinta egameni likaJesu. Ngiyathandaza kwempilo yakho. God makakusize egameni likaJesu. Liyabasebenzi liyasebenza abasebenzi abalikholwayo liyasebenza liyasebenza abasebenzi abakholwayo abasebenzi abalikholwayo abasebenzi Let us pray. Asithandaze. Baba wethu osezulwini nonguyise wenkosi yethu uKristu Jesu. There is no distance in prayer. uNkulunkulu wethu namandla nabo abantu bakho nabo abantwana bakho egameni likaJesu. Ngiyathandaza Nkosi uNkulunkulu wethu namandla. Change her name, change his name. uNkulunkulu wethu namandla wonke egameni likaJesu mkhulule. uNkulunkulu wethu namandla wonke egameni likaJesu eyibopheni zegama. uNkulunkulu wethu namandla wonke ngegama likaJesu set them free, Lord. uNkulunkulu wethu namandla wonke, as I'm praying right now, ngithumela the traveling mercies. You touch them right now in the name of Jesus. Ngegama likaJesu I rebuke every demon alandela igama ngegama likaJesu. uNkulunkulu wethu namandla bayakhululeka ngegama likaJesu. There is start
experiencing change. uNkulunkulu wathona amandla in their lives. Ngegama likaJesu kumsuka kulini. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onqwele. Ngegama likaJesu. Labo Nkosi abahambile babackslide babuyele emuva. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngenxa yesimo bashintsha. uNkulunkulu wathona amandla from their confession of faith. uNkulunkulu wathona amandla babuyisele endaweni yabo, restore them unto their position. uNkulunkulu wathona amandla wonke, restore them unto their position. Buyisa uNkulunkulu wathonqele egameni likaJesu uthando laqala. Buyisa umsebenzi yaqala. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. Mabavuthe emoyeni egameni likaJesu. Revive them, remake them egameni likaJesu. Elithizwi lapho kuHosea chapter number 6 siyasuka sibuyele kuJehova. Yena oshayile, yena osijongulile uyokusibopha amandleni ngegama likaJesu. uHosea asiphilise egameni likaJesu ngeyinsuku ezimbili, asivuse ngosuku lesithathu. Restore their life ngegama likaJesu. Restore their life in Christ ngegama likaJesu. Ngiyathandaza, ngiyabophula ngegama likaJesu emandleni kaSathane ngegama likaJesu. uNkulunkulu wathanda amandla, ngiyathandaza ngegama likaJesu. Labo Nkosi abafana noJakobe abavumayo namhlanje, bavuma isono sabo, bavuma isiphambelo sabo phambi kwakho. uNkulunkulu wathona amandla ngegama likaJesu. Ngiyathandaza, free them from the guilt of deceit ngegama likaJesu. Free them, bakhulule uNkulunkulu wathongqele njengoba sebevumile. Lithizwi lapho ovumayo isiphambeko sakhe awumlahleli ngaphandle. Benzele umusa Nkosi kulesi sinqumo sabo egameni likaJesu. uNkulunkulu wathona amandla, mina ngibona izandla, ngibona inhliziyo evumayo. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. Set them free ngegama likaJesu. May they start experiencing joy. uNkulunkulu wathona amandla wonke empilweni yabo ngegama likaJesu. They are free indeed. Akho Sathane ozobabopha. Elithizwi lapho uSathane ongummangaleli wabakholwayo. Laba Nkosi ngegama likaJesu ngiyasabamangalela. Ngoba lithizwi lakho bantwanyana, yazini ukuthi uma omunye wenu ona sinomeli kuyise egameni likaJesu. Wena siqhubekelayo imihla nemihla ngegama likaJesu. By your offering of the precious blood of Jesus, uyasihlanza ngegama likaJesu. Bahlanze Nkosi ngegama likaJesu Kristu ubakhulule. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. Siyabonga ithuba, siyabonga umzuzu osenzele wona ukuma phambi kwakho. uNkulunkulu wathona amandla, ngiyathandaza ngegama likaJesu. Babusisa abantwana bakho ngegama likaJesu. Bavele bafihle. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. Ngikhuluma uNkulunkulu wathona amandla ukuphila phezu kwabo, ukhuluma okuhle ngegama likaJesu Kristu. uNkulunkulu wathona amandla wonke ngegama likaJesu. Bagcine emsebenzini, bagcine emakhaya
zonke indawo lapha khona uNkulunkulu wethu namandla wonke sinikeza udumo egameni likaKristu Jesu nasenini. Dumo lonke lwakho namandla nenkazimulo nobukhosi sibongo zonke zikufanele ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. Sesiqedile bazalwane. Egameni likaJesu seniqedile. Egameni likaJesu sibone isikhathi senu ukuzolalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Egameni likaJesu, I just feel in my spirit ukuthi kukhona abanye abanezimo. Egameni likaJesu abanye bayagula, abanye abasebenzi izimo ezahlukahlukene. Egameni likaJesu ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akwenzele umusa ngegama likaJesu and give you i-answer. Egameni likaJesu ngiyathembisa ukuthi kusasa ngizoba nenye live egameni likaJesu where I will be praying for labo bantu labo abanezimo ezahlukene, abanye abagulayo, abanye abangasebenzi, abanye ukuthi egameni likaJesu. If ukhona ubukele ungilalele njengamanje unaso isimo, you can inbox me eceleni ngegama likaJesu ngesimo sakho. Then tomorrow I will do a live and I will pray egameni likaJesu. uNkulunkulu inkosi inamandla egameni likaJesu. uNkulunkulu uzokuphendula egameni likaJesu. Just be there kusasa egameni likaJesu for the life I will be praying egameni likaJesu. And also feel free ukuthi uxhumane nami egameni likaJesu, ngizothandaza egameni likaJesu. Lamathambo asengaphila ngegama likaJesu. Njengomuntu kaNkulunkulu, njengenceka kaNkulunkulu, I prophesy over your life in the name of Jesus. Egameni likaJesu waseNazaretha, asibonge inkosi yomusa inibusise egameni likaJesu. Amen.